Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Wamukelekile kumnikelo. Incwadi kaJohane, isahluko sesithathu, ivesi le-16, iwukushaya kwenhliziyo kwevangeli, mhlawumbe ivesi elaziwa kakhulu eBhayibhelini. Ihlanganisa inhliziyo yothando lukaNkulunkulu ngesintu kanye nesifiso sakhe esijulile sokusisindisa esonweni nasekufeni. Ngale vesi, sibona uthando olujulile, olubizayo futhi oluguqulayo. Endabeni kaNikodemu, sibona indoda eya kuJesu ngaphansi kobumnyama, ingaqiniseki. Kodwa uJesu wamamukela, ebonisa ukuthi akhathaliseki ukuthi siyamesaba noma sinamahloni. Uthando lukaNkulunkulu luhlala lunwetshwa kithi, ngisho nalapho simfuna ngokuthula noma ngokuhlehla. UJesu wakhuluma ngokuzalwa kabusha, inguquko ejulile eyenzeka lapho sihlangana noMoya oNgcwele. Lokhu kuzalwa okusha kuyadingeka ngoba, ngokwemvelo, siwile futhi sidinga ukuvuselelwa. Njengoba uNikodemu azabalaza ukubamba imvelo yalempilo entsha, nathi, ngezinye izikhathi asiwuqondi umsebenzi kaNkulunkulu kithi. Kodwa imilayezo kaJohane icacile. Uthando lukaNkulunkulu aluncikile ebuhleni bethu kodwa emseni wakhe. Uthando lukaNkulunkulu ngezwe alukona ukuthi umhlaba umangalisa kangakanani ngoba naphezu kobuhle bawo ugcwele isono. Akukhona ngokufaneleka komhlaba, kodwa kumayelana nobukhulu bothando lukaNkulunkulu. uNkulunkulu uthanda izwe elingalifanele. Uthando lwakhe luwuthando oludida ingqondo. Kuwuthando olukhulu kangangokuthi wathumela indodana yakhe ezelwe yodwa, uJesu, ukuba izosifela, ukuze wonke umuntu okholwa yiyo asindiswe ekubhubheni. Lolu thando lomhlatshelo luwumongo wevangeli. uJesu wafa ukuze sibe nokuphila okuphakade. Akukhona nje ngenani lempilo, kodwa izinga lokuphila elingunaphakade neligcwele injabulo nokuthula kukaNkulunkulu. Uthando lukaNkulunkulu olwabonakaliswa ngoJesu lusibiza ukuba sisabele ngokukholwa, siphakamisele amehlo ethu kuMsindisi, futhi samukele ukuphila asinika kona. Asikhuleke. Nkosi, ngiyabonga ngothando lwakho olumangalisayo, olungenamingcele. Asifaneleki umusa wakho, kodwa wena usinike isipho sokuphila okuphakade ngoJesu Kristu. Sisize siqonde ukujula kwalolu thando futhi siphendule ngokukholwa nangokuzinikela. Sengathi umoya wakho ungaqhubeka uvuselela izinhliziyo zethu futhi uguqule izimpilo zethu ukuze siphilele wena. Egameni likaJesu, amen.